Sisuka amadaka nje kuhlangabezane nembibizane ukusingathwa komcimbi okuklonyeliswa kwabaculi ngezindondo owaziwa ngamasama esifundazweni KwaZulu-Natal. Ingcindezi ibiqhamuka nxazonke. Ibalelwa izigidi ezingama-50 imali ebizosetshenziselwa ke ukusingathwa kwalo mcimbi. Namuhla ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komnotho, ezokuvakasha kanye nezemvelo KwaZulu-Natal ubhobose ithumba. As an executive authority, having consulted widely with the Executive Council and other stakeholders, I've advised the department to stop the hosting of South African Music Awards this year. Senior management has been mandated to engage with the recording industries of South Africa and report back to me as an executive authority. We'll report to the KZN Council as the hosting of the Summer Awards was a collective decision. Iqembu Action SA isishayile ihlombe ke isinqumo sikaMthombeni. Leli qembu lithi ke kakade ukusingathwa kwalo mcimbi bekuyindlela nje yokuzidapela inkece. Noma ke kungeyona inhloso yethu ukuthi umcimbi ugcine kusingathi ukhanseliwe, kodwa besibuka imali ezosetshenziswa kulo mcimbi lona osuku olulodwa, nanokuthi siqonda ukuthi bengaziwanga ibudget, bengabanga ohlelo imali zalonyaka ukuthi xhaswe lo mcimbi. Amaciko esifundazweni athi abekhishwe iqhubu. Into besicela thina from i-department besicele u300,000 osizosebenzisa ngayinye i-district ukuthi sifundulule lamathalente lawa e-local kube yibona abantu abakwazi ukubenefita. Umnyango uthi ke umklamo wemali ebizosetshenziselwa lo mcimbi wezindondo isizotshalwa ke ezinhlelweni ezifana nesithesha waya okuhloswe ngayo ukuhlinzeka intsha ngamathuba emisebenzi. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 ozilethelwa iNewsroom Africa, nguNtando Mnyandu, eThekwini.